Yebo ingane zakwethu impela sibona lapha ngumyalezo ophuthumayo obhekene ke uKing Bhaka naye kuMC Gwajo emva kokukhelisana phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana okuze wagcina ke sokuphuma ke nama VN lapha ke uMC Gwajo ke ekhuluma ke naye uKing Bhaka uvela ke nezinye ke izindaba ke isinda ke abanye ke abelaphi ke bendabuko bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ake sintshelana na ke le VN nani ke nizwele mfana ke tunogwaja siyizwe mfowethu sikhonzile kakhulukazi mfowethu siyisizwe samaskandi angifisi ukubala eintatheleni ezikhona ukuthi wena muhle ngani kuzona ngoba zonke zinhle futhi uma sekufika isikhathi sazo siyozitshena ukuthi wena wawumuhle la wena wawumuhle la wena wawubheda la wena wawubheda la mfowethu kufanele uwazi ukuthi isizwe samabhinqa siyamvikela umfana noma umuntu usuke ekhulele kuso isizwe samabhinqa ngeke futhi size sikulahle lo ngeke size sikulahle Gwajo mfana iphuthu bile nalo sokutshena futhi nalokho ngoba ingane engasolwa ikhula ingazi mfowethu so nje sizokusola mfowethu futhi baningi sophuma ngobuningi bethu sizokusola abakuthandayo bazokusola abangakuthandi bazokucindazela kumele ukwazi lokho uzohluleka kulesikhathi okusona manje uzohluleka ukubona umuntu okukhonzile uzohluleka ukubona umuntu ongakuthandi ngoba ongakuthandi uzokucindazela okukhonzile uphoxekile uzokhuluma amazwi abuhlungu so ulapho and umuntu okukhonzile mubi ngokuthi mfowethu ngalesikhathi usenza kahle akakutsheni ngoba usuke ebona ukuthi uzobona kodwa uqhamuka ngalesikhathi sewenze kabi bese kutshena ukuthi bengikukhonzile mfana buwenza u1 kahle wenza u2 wenza u3 wenza u4 kahle usuyigejela usuyangiphoxa ngibhlungu ngawo uyabo so Gwajo mfowethu ngeke singakusoli ingane yasekhaya kodwa futhi kungekho mfowethu obungakwenza akukho obungakwenza akekho umuntu ongayisebenzi imali akekho umuntu onqaba imali abantu bakwazi ukwamukela imali beyobulala kangakanani ke wena ungeke ubulale umuntu ubuzoyinqabiswa yini wena ngoba umsebenzi obuwenza ubukwazi ukuthi uma ubuya kowenza ukwazi ukuthola ubuthongo ebusuku ulale kungafanga umuntu kangakanani ke mingaphi noma mingaki imisakazo noma amaphephandaba noma TV lapho khona sithola khona izinamba simemezelwe izinamba abantu abasuke bezosiqola kodwa lo muntu uma esesolwa ukuthi uyaqola ukuqondwana naye qo lo muntu lo wena uzithole usuphakathi kwesimo esifaka igama lakho kodwa esingakufaki wena kushuthi washawa experience watatazela wangazi ukuthi wenze njani ngiyathemba ukuthi mfowethu ufundile futhi ngiyakutshela mina abantu ngeke baze bakulahle Gwajo uma wakwazi ukwenza into singakwazi mfowethu kangakanani ke ukusibuyisela kuwena sesikwazi lonto ikhombisa italente lonto ikhombisa ukuthi umsebenzi wakho uyawazi uma uzokwazi ukuthi singakwazi ufike endimeni sikwazi sikholelwe futhi entweni oyisho kangakanani ke sesilazi iqiniso lakho ngephutha elilodwa ubani ongalenzi iphutha njengoba ngibala nje mingakanani imsakazo la abantu bethola khona izinamba beyoqolwa kumemezelwe izinamba kubezwe inyanga zo interviewer ama-hours hlela ama-hour imsakazo uthi njalo ngoluthathu uthola leyo nyanga leyo egcineni kosuku leyo nyanga yavela ukuthi iqola abantu lo msakazi into yenzayo awuzange uzoyiphindulela ngoba uyazi umsakazi ukuthi uwenza ibhizinisi wona uma ukhokhelwe wamukela imali ubukadini ke wena Gwajo ubukadini alikho iphutha elingako engathi mina ekutheni wena utelevise into okhokhelwe ukuthi uyitelevise angiliboni iphutha elingako mina lapho iphutha mfowethu obenalo ukuthi mawusolwa noma kusolwa umuntu mfethu obeyazi iqiniso bekuwena uKing Bhaka ake ngikhulume nje esimweni sakho noKing Bhaka ngoba isona esikhombisa ukuthi siyakulimaza umuntu obeyakade azi iqiniso between inkulumo yakho noBhaka bekuwena mfowethu naye uKing Bhaka nobabili ekhona umuntu okhola uKing Bhaka
khona umuntu ozothi wena muthulile akholwa ukuthi ayikho lento esho ubaba. Akusona sonke isimo mfowethu kufanele siphume siyidefende, kakhulukazi if wazi ukuthi ubhekene nani, ngoba amandla abhakazi yokwena. Yabo, amandla abhaka kuhle kwesinye isikhathi ukuthi iside le story kutholakala esisodwa mfowethu, ukuze uzokwazi ukuwina nalabantu abakholelwayo entweni yakho, ukuthi kungenze nalabantu abangamkholwa ubhaka kulento ayishoyo ubawine labo bantu, ngoba bebekhona abantu abathi ayikho lento esho ubhaka, ubhaka siyamazi. Yabo, ayikho lento esho ubhaka, bebekhona labo bantu labo, kodwa ukuphendula kwakho kugcine sekumkhandela nasekuthini agcine sevezela nabo-ke laba abakholelwa kuwena ukuthi lo muntu enimkholwayo nje, ngenxa ukuthi umchallenge. Awumchallenge mfethu umuntu usuke ephethe iqiniso ngakho, kakhulukazi uma ukwazi ukusuke kungakuyena, ngcono uthule, lazi wena naye, ngoba nalabo basuke bemkholwa kodwa basuke bengekho 100% sure ukuthi iqiniso lento. Ubhaka siyamazi bafowethu, ubhaka nje siyamazi. Ubhaka uma uhlala eThekwini uyamazi ubhaka, uma ukhulele nje eThekwini umazi ubhaka, uyamazi ubhaka, uyazazi izinto ezinto ubhaka, uyayazi futhi into engayifuni ubhaka, since sesimazi nakuma social media usuyayazi into ukuthi akafuni ubhaka into ezomchallenge. Yabo, ngoba even nabo labantu asuke ebhekene nabo isikhathi esiningi abamchallenge bona, abamchallenge, kugcina kulimala nina kanje kwaJobe. Umuntu oneso elijulile uzobona ukuthi kaJobe wena buwenza umsebenzi wakho okhokhelwa wona ukuthi uwenze, akukho okuningi noma ukuthini okurong okwenzile. Yabo, so nje mfowethu sithina nje la kuMaskandi mfowethu, excuse me, sisakukhonzele ngane yakwethu, sisafisa futhi ukuthi uqhubeke nomsebenzi wakho, kodwa ungenzi amaphutha afanayo. Lapho bona khona ukuthi wenza iphutha, siyathemba ukuthi kusuka manje uzohlonipha nawe umsebenzi wakho. Ithuba kubantu usazothola, abantu mfowethu bayaxola, abantu bayadlulisa kakhulu, ungakufaki nje lokho enhlizweni ukuthi wena usibone ngathi mhlawumbe abantu sophinde bakholelwe kuwena. Sakholelwa kuwena thina gatsho singakwazi, sohlulwa yini sesikwazi. Yabo, so nje mfana kithi uphambukile njengengane, uzosolwa njengengane, uzoshawa njengengane, konke okwenziwe enganeni ukuthi ikhule kuzokwenzeka kuwena. Lokho ngikutshenela ukuthi mina ungafile ngathi khona umuntu okuathekayo. Bavumele abantu, yana kubantu, ufike uxolise mfowethu, ubatshena abantu ukuthi uyaxolisa, usayingane, uyakhula, uyakhiwa. Ingane yakhiwa isizwe vele, ingane yakhiwa umphakathi, uzokhula mfowethu, ingxenye yokukhula le. Awukwazi ukukhula ungalimalanga, awukwazi ukukhula ubuhlungu ungabazi, ngoba uyothi usumdala uthi usuzubuhlungu bese ukhala kakhulu, bese simangala ukuthi ngoba mdala nje yini emkhalisayo. Yabo, so nje mfowethu ilokho nje ngikushoyo.